Jesu Kristu inkosi angcwelesi, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu nangalo lolu suku asiphe lona. Kwethembeka kwakhe kuyasimangalisa. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu nakuzo lezi insuku osipha ngokukhulu ukusondla izwi lakhe. Uyasisiza kakhulu uNkulunkulu ngoba uyabazi ubuthakathaka bethu. Ebese sipha-ke izwi lakhe. Ngiyacela sikhuleke. Baba, siyakubonga nasemini nje ngomusa wakho omangalisayo. Sibonga Nkosi ukuthi siphinde savuka nakulo lolu suku. Athi uDavide, ngifundise Nkosi ukuhlakanipha ukuba ngangibala iy'nsuku zami. Sisize-ke Nkosi ukuthi singasho ukuthi masilala sizokwenza okuthize ngomso noma ngosuku olulandelayo. Kodwa usifundise ukuba siy'bale iy'nsuku zethu ngoba silwazi olongomuso noma lizofika na. Ngiyacela-ke Nkosi sisazofunda izwi lakho, hlanganyela kanye nathi uLwesine. Nkosi, iy'mpilo zethu zinezimo ey'hlukahlukene. Abanye Nkosi bahambise iy'mpahla emakhazeni namhlanje. Abanye bahlelela umngcwabo. Abanye bahlelela ukulanda iy'hlobo zabo ey'thulile siyezisandulele. Abanye balungiselela imishado. Abanye balungiselela ukuganwa. Abanye balungiselela ukungena emizini emisha. Abanye banenjabulo ehlukahlukene. Nkosi, sifundise ukuba sibale iy'nsuku zethu ukuze siyizuze le nhliziyo enokuhlakanipha. Siholele eqinisweni lonke. Usikhanyisele Nkosi ngenkanyiso yakho eyizwi lakho elithi izwi lakho likhali njengey'nkemba ey'sika nhlangothi zombili, ezibukhali ey'sika nhlangothi zombili. Siholele-ke Nkosi ekwazini iqiniso lakho. Sizofunda izwi lakho libiyele iy'ngqondo zethu. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyaxolisa abazalwane uma ngabe kade ngithulile nje izwi lami liba nokusha. Manje-ke ngingedwa-ke la endlini njengoba nazi iy'ngane zisesikoleni, ubaba ubhizi. So angikhulumi namuntu bese liyakhathala-ke izwi livele liphele. Ningibekezelele-ke bangcwele, akusikho ukwenza kwami, konke kuyintando kaNkulunkulu. Namhlanje sizofunda incwadi kaThimothi wokuqala. Sifunde uchapter 2. uThimothi wokuqala sifunda kuchapter 2. Sifunde uverse uThimothi wokuqala. Ngathi ngisho nakho ungasalibona ivesi lami. Okay, uchapter 2 soqala ukufunda kuverse 10. uThimothi wokuqala chapter 2 siqala ukufunda kuverse 10. Isihloko esibhalwe lapha sithi maqondana nabesifazane ebandleni. Asizukufunda kokungenhla, siyaqala-ke siyafunda kuverse 10. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Verse 11. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. uJesu Kristu inkosi. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Indaba yethu-ke bazalwane ikuleli verse. Uverse kahle kahle uverse 11.
othi owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Bekade-ke ngifunda le ndaba nje ey'nsukwini. Ngavele inhliziyo yami yahlala kuleli vesi. Angazi usho ukuthi uNkulunkulu ungiholele kuleli vesi ngoba kahle kahle bengenza i-homework. uNkulunkulu ungangiholela kuleli vesi. Uma ngifika kuleli vesi, kuningi okukhulunyiwe nami. Kuningi bazalwane okukhulunyiwe nami. Kodwa ngiyathanda nje sihlephulelane lokhu engikuzwile la. Uthi-ke la uPaul la ukhuluma ngomuntu wesifazane. Uma sizokhumbula kahle kuqala abantu besifazane babengathathwa notice kangako. Kwakwaziwa nje ukuthi umuntu wesifazane uwumsizi wendoda, njengalokhu uNkulunkulu wayeshilo uGenesis esakha umuntu wesifazane ukuthi udalela umuntu wesilisa umsizi. So nangesikhathi-ke ngaleso sikhathi kwakukhona leyo ndaba yokuthi umuntu wesifazane uwumuntu wasekhishini, uwumuntu wasekhaya, uwumuntu nje. Kwathi noma sekufika inkolo, kwafika lokho ukuthi abantu abafundiswayo kahle kahle emasinagogeni ngabantu besilisa. Iy'ngane zabafana yizona ey'thathwa ziyofundiswa, akusizo ezamantombazane ey'thathwa ziyofundiswa. So uPaul kubhala le ndaba ngalezo y'khathi ey'njalo. Kodwa ngesikhathi uPaul efika, wayesefikile uJesu. Ngesikhathi uPaul ebhala, uJesu wayesefikile wasebenza nabantu besifazane, wangabi nankinga nabo. Kodwa ngokomthetho wamaJuda, umuntu wesifazane wayengafanelanga nje. Kunamanje kusekhona amabandla la abantu besifazane bengayi kokhuleka nabantu besilisa. Uthi-ke uPaul la uma efundisa, uthi kufanele ukuthi abantu besifazane bathobeke, bazibonakalise ukuthi bahloniphe uNkulunkulu, bahlobe ngemisebenzi emihle. Abesethi-ke kufanele bafunde ukuthula nokuthobeka konke. Kusho ukuthini-ke lokho bazalwane? Ukuthula, ukhona umuntu okwathiwa uyinkosi yokuthula, uJesu Kristu. Asikwazi ukufunda ukuthula ngokwethu. Asikwazi ukuyifundisa noma ukuyifundela ukuthula. Kodwa siyaphiwa ukuthula. Bese thina siyakusebenzisa ukuthula. Thina-ke abantu besifazane, ngizokubalula bona kakhulu ngoba kukhulunywa ngabo. Sikukhonzile ukukhuluma. Sikukhonzile nje ukukhuluma, size sikhulume nezinto ey'ngenasidingo. Size sikhulume seqe la kufanele ngasigcine khona. Size sikhulume nezinto ezimbi esingafanelanga siyikhulume. Size sone ngokukhuluma kwethu. Abese uNkulunkulu esixwayisa ukuthi ulimi luyisitho esincane, kodwa lungabulala, lungabhubhisa izwe lonke. Asixwayise athi laphaya uDavide kumahubo 141 verse 3. Angazi noma uDavide kodwa njengoba ihubo. Athi Jehova, bekela umlomo wami umlindi, ugcina umnyango wezindebe zami. Ngoba uma sekuze kwaphuma, athi uJesu ezwini lakhe, akuyikho konke okungena ngomlomo okungambulala umuntu, kodwa ilokho okuphumayo emlonyeni. Angithi-ke uthi-ke uPaul sifanele sifunde ukuthula. Umuntu wesifazane uma ngakunake uthula kuphela uma kukhona into ayicabangayo noma kukhona into ayifundayo
noma kukhona into ayenza ngokucophelela. Kuleli vesi-ke bazalwane, esifanele ukufunda ukuthula, sizifundise ukuthula. uJesu Kristu eyinkosi yokuthula. Kusho ukuthi okwethu ukuthi sithathe uJesu Kristu simfake ey'mpilweni zethu, bese siyafunda izwi lakhe, sizindle ngezwi, sithule ebukhoneni bukaNkulunkulu, sizindle ngezwi lakhe. Uyazi ukuthi uma ngabe kunomsindo engqondweni yakho, uma ngabe imicabango yakho nesizindlo zakho ziphambene noNkulunkulu noma nezwi likaNkulunkulu, ungaba senkonzweni usuku lonke kodwa uphume ungezwanga lutho, ngoba umsindo uzoba mkhulu kakhulu. Kanti wena ukuba uthatha ukuthula wakufaka kuwena, uzozwa yonke into. So nawu bazalwane, ngiyayibheka le ndaba, siyithatha kabi uma ikhulunywa, ihunyushwa nakabi. Uma ngabe iqhubeka nje ihunyushwa kabi, kuze kube khona la kuthiwa khona emabandleni owesifazane akufanele amele amadoda abe umfundisi. Kuthiwe iBhayibheli alibavumeli ukuthi bashumayele. Bese kuba khona kodwa iBhayibheli lithi owesifazane asihlobe ngokuqonda. Lithi sibonakalise ukuthi singabesifazane abasaba uNkulunkulu, sihlobe ngemisebenzi. Ukuqonda kwethu kube yimisebenzi yethu. Ngiyayibheka-ke le nto bazalwane, umuntu othule uyothatha isikhathi ukumbhekisisa ukuze ubone ukuthi ukwazi ukuhlukanisa. Uthule ngoba eyiqhenya, uthule ngoba enamahloni, uthule ngoba engazi uzothini, uthule ngoba mhlawumbe ikhuluma umbhedo. Uyabona ukuthi uyicabange leyo nto, umuntu nje umbona ethule, bekhona abantu eduze kwakhe. Kodwa ngifisa ukuthi-ke mina ngesingami ngithi leli zwi lisho ukuthi asithule phambi kaNkulunkulu. Ake siyifundise ukuthula in front of God. Uyazi ukuthi isikhathi esiningi thina abantu besifazane siya kuNkulunkulu sikhuleke, senze lento ade sifundiswa ngayo kulezi iy'nsuku, ukuthi uma sikhuleka singabi ngabanamazwi amaningi, singabi ngabathemelezayo. So uma ngabe sesithemeleza, we are just making noise phambi kukaNkulunkulu, senza umsindo phambi kaNkulunkulu, into angeke aze ayilalele ngoba sesinamagama amaningi, sesiyathemeleza. uNkulunkulu akawufuni umsindo wethu, kodwa uNkulunkulu ufuna size kuye ngokuthobeka. Uma siza kuye ngokuthobeka, umsindo awuthandayo uNkulunkulu wokulalela, ukulalela ukukhala komuntu ohlukumezekile ngenxa yokuphambuka, ngenxa yesono, okukhalayo ekhalela ukona kwakhe. Umsindo uNkulunkulu awuthokozelayo. Uthi-ke inhliziyo enalolu hlobo lomsindo angeke aze ayidelele nakancane. So bazalwane, ake sifundeni ukuthula phambi kaNkulunkulu. Ukuthula kusho ukuthi siqoqe iy'ngqondo zethu. Noma ngabe ushiye ekhaya siyohlangana enkonzweni, mhlawumbe ushiye ekhaya ubaba wekhaya engekho, iy'ngane mhlambe zilimazene, ziphuzile zalimazana, noma iy'ngane zicwile ey'dakamizweni, noma mhlawumbe akukho ukudla ozothi mawubuya ukupheke, noma mhlawumbe uswele izinsiza kuphila zalokhu kuphila. Kususe konke uma uya phambi kaNkulunkulu, ngoba sinendlela yokususa umthwalo okuthini. Khona umzalwane engike ngakhuluma naye, ngazuthi ubani, ngikhuluma indaba yokuthi iNkosi uJesu ingikhombisa ukuthi ingazisa ukuthi uma ethi elakhe ijoko lilula, usuke esho ukuthi thina elakhe silibeka, elethu silibeka kuyena. Thina bese sithola lo peace osulula,
uze kuthina lo peace olula, ngoba yena unqoba konke, unamandla okuthwala. Thina sinawo amandla okuthwala. Thina nje uma ngabe kwenzeka into encane siyakhala kakhulu kuNkulunkulu, kodwa kube kukuncane kuyena, kuyinto nje angayisusa ngeso noma ayisuse ngezwi, ngegama nje elilodwa, kodwa kuthina kusuke kunzima ngempela. Ungalokho singamele ukusithwalela. Uma-ke sesifundile ukuthi ngempela elikaJesu ijoka ilona elilula, ngoba sizoba nesikhathi sokumeditheyitha, isikhathi sokugxila ezwini kaNkulunkulu. Sizoba nesikhathi sokulicubungula izwi likaNkulunkulu. Sizoba nesikhathi sokulalela kunokuthula. Athi umhlabeleli wecilongo, ifuna iNkosi ekusithekeni. Athi ulalele kahle ukunyenyeza. So uma ngabe sinomsindo, singenakho ukuthula, asingeke sikuzwe ukunyenyeza. Bazalwane, ithi-ke le ndaba, uPawulu uma eyikhuluma le ndaba, isifakele ukuthi sizwele silahliwe singabantu besifazane. Kube ngazuthi uPawulu wayethi asingafundi thina, singashumayeli. Kodwa uPawulu wayesho ukuthi asihambe siyojula la sikhona. Uma singaqondi sibuze. Ngeke ngibuke namhlanje impilo yami ileyo mpilo yokuthi uma ngingaqondi, angifundi izwi, ngingaqondi, ngizoya ngiyobuza kubaba ukuthi baba lithini leli vesi. Noma kwesinye isikhathi angisabuzi, kulezi iy'nsuku angisabuzi, sekuye ukuthi uma ngabe kufika izwi elithize ngiyothi ngilalela inkonzo noma ngilalela ubufakazi bomzalwane othize, iqhamuke impendulo. Bazalwane, sidinga ukususa yonke into ey'ngqondweni zethu bese siyathula phambi kaJehova. Uyasho njalo naye uNkulunkulu uma ese-encourage kuMahubo 46 uvesi 10 ingxenye yokuqala. Uthi thulani niqonde ukuthi mina nginguNkulunkulu. Uma sizoba nokuqonda ukuthi njengoba enguNkulunkulu, konke kudalwe nguye, konke kwaziwa nguye, konke kuhlelwa nguye, uyoqondisa amasu ethu, uyowazi imicabango yethu ikude, uyena owazi ngisho izindlu zenhliziyo yethu, uyena owazi ngisho ukushaya kwenhliziyo yethu, uyena owazi ngisho ukusebenza kwezinso zethu. Ngangike ngingaqondi indaba yokuthi izinso yingena kanjani. Kodwa mase ngifundile ngabona ukuthi hayi, izinso vele zisebenzisana nenhliziyo. Ngoba inhliziyo ithumela igazi linje ngoba linjalo. Zifika izinso zikhipha okungalungile, zilithumela emuva igazi. Ingakho umuntu uma ngabe mhlawumbe eshaywa izifo ey'nkulu ezinjengoshukela no-BP, kulimala izinso kuqala, kulimala imithambo, kulimala izinso. So uma ngabe sizobheka ukuthi uNkulunkulu lento wayenza ekudalweni, inxakanxaka, into ebizwa nge-network nje namhlanje. Akekho ongayazi i-network, and akekho ongafundile owaziyo ukuthi i-network isebenza kanjani. Simele sihlale sithi nje ayi, i-network ayikho, i-network ayikho, sazi lokho. Kodwa u-network usho inxakanxaka, usho into angazi ngizothini, complicated, eyimpica abadala, into kanjalo, into nje kanjalo. So uNkulunkulu kwazi konke lokho, yikho ethi asiqonde yena, ngoba khona izinto zakhe esingeke siyiqonde. Athi ezwini lakhe kukhona okungokwethu, iy'mfihlakalo izinto ezingezethu nabantwana bethu, kodwa khona iy'mfihlakalo ezingezakhe. So uma siqonda yena sizoba nokwazi ukuthi kukhona nalezi thina esingeke sifinyelele ekuzazini, kodwa sizokwazi ukuthi ukhona umenzi wazo, futhi ziyaziwa nguye, futhi ziyaqondwa nguye, futhi ngeke asilethele zona
uma zizosibulala, ngoba ufuna ukuthi thina sonke sisazane naye, thina sonke siye endaweni asilungisele yona. Manje-ke uma ngimbheka nje, ngibheka leli zwi ukuthi uPhawuli wayisho esesimeni esinjani, ukuthi angibavumeli abesifazane. Kwakuwumthetho vele wakukhona, so wayengeke aphambane nawo, ngoba ababusi babedalwe uNkulunkulu, babekwa kuleso sikhundla. So kodwa mase hamba uPhawuli endleleni yakhe yokusebenzela uNkulunkulu, uyasebenzisana nabesifazane labathe abafunda ukuthula. Ubesholo ukuthi ngesikhathi-ke amadoda ebuya nolwazi, thina siyathula silalela ukuthi bathini, sesiyakucubungula-ke thina lokho siyajula ngakho. Ngike ngabheka impilo kaSara, ngathi uSara wayefana nephasela ku-Abrahama, ngoba u-Abrahama wayethi mayethi sengiyahamba thatha iphasela lakhe ahambe nalo. Uma ngabe uNkulunkulu ethi suka lapho uye lapho, u-Abrahama athatha iphasela lakhe ahambe nalo. Kodwa uSara wayengayeki ukusondela kuNkulunkulu. Kungalokho ingelosi yaya nakuSara, yafika yatshela u-Abrahama ukuthi uzobuyisa wezizwe ey'ningi. Yayisiyaya yayotshela uSara ukuthi uzokhulelwa. At age 80 yathi uzokhulelwa, ngalesi sikhathi uzobe usuphethe ingane ngonyaka ozayo. So ingoba wayekhona ebukhoneni bukaNkulunkulu, wayethule ekhona ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kodwa thina cha, sifuna ukuthi sivele, bazalwane bami engibathandayo, bahlobo bami, odadewethu kakhulukazi, amadodakazi nabazukulu. Sithanda ukuvela. Ake sifunde ukuthula, usho njalo uPhawuli, eholwa umoya kaNkulunkulu. Uthi nje ake sifunde ukuthula nokuthobeka konke. Angeke uzenzise. Ebusweni bukaNkulunkulu asikwazi ukuzenzisa, akwenziseki bazalwane. Into oyiyona into eyiqiniso uma uphambi kaNkulunkulu. Uma uphambi kwabantu ungazenzisa, kodwa ebukhoneni baNkulunkulu, when God is there, awukwazi ukuzenzisa. Kuyavela, kuyaphumela obala ubuwena. Ingalokho phela sibona angiqonde ukugxeka. Emabandleni amaningi kugcwele ithomoyi, kugcwele ukugxumagxuma, kugcwele ukuxokozela. Kungeve ukuthi mhlawumbe baxokozela abakhuluma indaba emapulpit, cha, baxokozela umsindo, uze ukuthi akuseyona indumiso kodwa umsindo. Angigxeki bazalwane, kodwa ngiyaqwashisa. Ake siyibhekisise lento yokuthi unakho yini ukuthula uma uphambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nathi. uNkulunkulu ufuna ukucommunicate nathi. uNkulunkulu uyasithanda. Ucabange injabulo eyayikuMaria ezoba ngowokuqala ukukhulelwa engazani nandoda. Ukuba wayenomsindo, ukuba wayexokozela uMaria, kwakuzokwenzeka. Kwakungeke kwenzeke. uNkulunkulu obone ekusithekeni nasey'ndaweni zonke, uyabona ukuthi wena ukulungele-ke manje ukumukela ukuthula. Ukulungele manje wena ukuthi ungakumukela ukuthobeka. Ebese uNkulunkulu ekupha. Asikwazi ukuzenzela. Awukho umndeni okwazi ukufundisa ingane ukuthi ayithobeke ngaphandle kokuthi ayihloniphe abantu abadala. That is all. Mina nje ngiphuma ekhayeni la ngangishaywa khona, ngishaywa ukuthi hlonipha abantu abadala. Hlonipha nje umuntu uyamazi noma umazi, mhloniphe. Kodwa akekho okwangifundisa ukuthi thobeka kanje. Ngoba intobeko iqhamuka kuNkulunkulu. Intobeko uNkulunkulu osipha yona ngesikhathi esifaneleyo. Bazalwane, ukhona umzalwane oke wafakaza la ngokuthi uke wamiswa endleleni, kubonakala inkazimulo kuyena, yena engayiboni. Yilezo zinto uNkulunkulu asipha zona uma sizothula phambi kwakhe. Akekho uNkulunkulu angeke amuphe inkazimulo
umethulile phambi kwakhe. Manje ngiyabheka nje ukuthi ngendlela esikukhonze ngayo ukukhuluma sikhulume nezinto ey'ngafanele. Uma amazwi emaningi, amazwi aphuma emlonyeni kuze kuphume namazwi ayinkohliso. Ingalokho uDavide kuMahubo 46 esho ukuthi amaHubo 46, yebo amaHubo 46 ethi hayi sengilishilo lokuthi thulani emqondo. amaHubo bani lapho ethi khona abasefesi la ethi ngaphumi khona izwi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungelo ukwakha njengokuswelekileyo, ukuba libavezele umusa abezwayo. Ngithi abasefesi 4:29. So uma ngabe sizothula phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzosenzela izinto ezinhle. uNkulunkulu uzosipha ukuthula, asiphe ukuthobeka, asiphe nokuhlakanipha. Lithi izwi uma ekhona oswele ukuhlakanipha akakucele kuNkulunkulu, yena opha engajakadi. Uyazi ukuthi thina sifanele ukuhloba ngalezi zinto, bantu besifazane. Uhlobe nje ngokuthula, uhlobe nje nokuthobeka okuvela enkosini, ayokwezwe okuvela enkosini. Uhlobe nje nangokuthi wena la ukhona uma uvula umlomo wakho kunomuntu ophilayo ngalokho. Not ukuthi kulindeleke ukuthi kuze kushonwe ekhaya bese kuyima uhambisa induduzo. Kodwa sifanele ukuthi asibe ngabaduduzayo, ngabakhayo, ngabavuselela ithemba, ngabaqinisayo. Sikwenze konke kube kuhle enkosini. uNkulunkulu okwazi ukupha umuntu leyo nto. Nkosi uJesu isiphe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyasifundisa, asiqondise. Yilokho nje bazalwane bami namhlanje ebengifisa ukuthi sibonisane ngakho. Ukuthi nje nanoma-ke kukuphi la usukhuluma khona, lingaphumi abazokubuza ngalo ngakusasa ukuthi ubusho kubani, ubusho ukuthini umuthi. Kodwa kube khona lelo elizofakazela umoya omngcwele, lelo elizoba ngelakhayo, libe ngeliphilisayo, libe ngelinikeza ithemba, libe nje lokho kufanelekileyo. Abese kuthi kuMahubo 39 verse 1 wakhona uthi kufanele silinde iy'ndebe zethu, silinde iy'ndlela zethu ukuze singoni ngolimi lwethu. Iy'ndlela zethu-ke uyalinda ukuthi uyaphi, uyabheka ukuthi uhamba nobani, uyabheka ukuthi obani oxoxa nabo, nixoxa ini. Ulinde ukuze iy'ndebe zingakwazi ukuthi zikhiphe okubi. Chapter 39 verse 1 uthi Jehova uthi u-39 verse 1 uthi ngithe ngiza kulinda izindlela zami ukuba ngingoni ngolimi lwami. Ngizagcina umlomo wami ngesifonyo, omubi esekhona phambi kwamehlo ami. Noma ngabe isiphi isimo osithola usukusona, noma ngabe kuthiwa uyabulawa manje, linda nje izindebe zakho. Khuluma makufanele, ukhulume iqiniso. Khulume njengoStefani. Stefani waba i-example enhle kabi ukufa kuphambi kwakhe, kodwa akazange one kunalokho wacelela abambulali bakhe intethelelo. Bazalwane, siphiwe lo msebenzi ukuba simmele uNkulunkulu. Siphiwe lo msebenzi ukuba singakwazi ukuthi singakhokha kanjani ngenani legazi likaJesu elachitheka ngenxa yethu. Kodwa okukhulu kakhulu siphiwe indlela yokummela uNkulunkulu. Siphiwe indlela yokummela uJesu Kristu. Siphiwe indlela yokuthi sithi sizuze ukuphila okuphakade ngokumela iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho licacise enhlizweni zethu kuthi konke ofuna sikwazi, sikuzwe, kusikhanyele kuqhamuka kuwena. Wena ongahluleki, wena futhi ongasivusi ngokwamacala ethu.
kodwa wena owehlulela ngokulunga nangobuqotho. Siphe-ke ukuhlakanipha, usiphe nokulalela, uthulise yonke imisindo ngaphakathi kwethu ukuba sizwe wena uma ukhuluma nathi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, inkosi yomusa ibe nani, inilondoloze, inigcine. Siyabonga kakhulu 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 lapho esihamba khona siyakubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngiyafisa nje bazalwane ukuthi oseyitholile le ndaba ayibambisise, ayishere nakwabanye. Mhlawumbe bekungazuzwa imphefumulo, mhlawumbe nemqhele besingayithola. Ake sizameni bazalwane, inkambo yethu ikhombe-ke kuyena owasifela. Singalenzi iphutha lokugada amehlo omuntu, singalenzi lelo phutha, ngoba uNkulunkulu khona ey'ndaweni zonke ngey'khathi zonke. So ungagadi ukuthi namhlanje ngoba khona ubaba umpostoli ngizoba muhle, ngizocula, ngizokhuleka kangaka. Cha, ngizofakaza lutho. Bazalwane, siyezwa kuthiwa bayalahlwa befakazile, balahlwe bethandazile, balahlwe beshumayelile. Yilokho esikusabayo nathi. So nje siyabonga bazalwane, Inkosi inikhulise emazini uKristu, Inkosi inilondoloze, Inkosi isiphe sonke ukuhlakanipha. Jesu Kristu uyinkosi. Amen.